match i-right Zakala manje. Ana wakala ijaba noma kanja nataka wakala ijaba. Wala na isa na kusante ma ijaba shisbebe. Ashile kai. Nginimingalela kakhulu ke Ningizimu Afrika kuphina kuphela kufinyelela khona ke ingizwe online ngamakhankasa moya uyizwe umlando womculo untombazane indabana ngazami nqoma ngoba zimthanda imvumavumane evuke ngoba semelika angiphethe pen angiphethe phepha ngazalwa ngaba umuholi bangibiza ngohlalo ngazalwa ngaba indoda ngagama kulahla ithemba injalo nje banza kwethu ukuthi kubaleka kakhulu ukuthi sazi ukuthi njengoba silapha eNingizimu Afrika sibhekene nesimo esijulukileyo phansi komhlaba wonke jikelele la sibona khona iMelika igadla emazweni ako-Iran ne-Iran igadla ezweni kwi-military
military-based eseQatar yama-Melikana okuyi-threat to the World War III. Izinto-ke lezi nje-ke ngiyazi ukuthi angeke sigcine kuzona salinyazwe izinto zegceke, kodwa kubalulekile ukuthi sizazi ukuthi ziyenzeka, and zenzeka ngolukhulu udlame nodlambili. Lokho okubufakazi ukuthi isimo esibhekene naso sijule ngendlela esimangaliso. La khona impi okwazi khona umnotho, la kukhona iy'nkinga okwazi khona iy'nkinga zokuthi kufanele kutholakala ibhosi. AmaMelikana akakhohlwa-ke nje, ayohlezi amabhoza nje, ayohlezi engamabhoza amaMelikana. uDonald Trump uthathe isinqumo esahlula opresident abaningi kusukela ku-JF Kennedy kuno George Washington okwethiwa ngayo idolobha kuyidolobha yaseMelika eWashington DC. Manje kubalulekile kakhulu ukuthi umongameli waseMelika ophethe izwe elinabantu close to 600 million, only 80 million people abamnyama, 420 million abantu abamhlophe, and the rest are foreigners. Lokho kukhomba ukusobala ukuthi izwe eline-military and the biggest army in the world. They've just attacked one of the biggest countries that fall under G8, G7 and G20. So njengamanje istress sikaRamaphosa esikhulu kunazo zonke ukuthi uzobahlanganisa kanjani labo mongameli kwi-G20 ngoNovember. So there is a political system that we are facing in the world right now. Is the politics of the world that may affect us. Nizothola ukupetrol uyehla upetrol nazi manje. Kusuke kuya ama-system njengalawo enenithi bangabe sinixoxela ngawo bese ngathi nje siyaxoxa nje kanti suke sikhuluma eqiniso elenzakalayo phezu komhlaba. Ngiphinde-ke ngikhanza kwethu ekunibingelela kwami nokumamukela kwenu. Ngibonga kakhulu ukuthi nesethemba njengobuholi bamabhinqa. Amabhinqa-ke aholwa umongameli ungizomlando omkhulu owakhonjwa ngumuntu wesine ongenabhajethi, osazoba nayo ibhajethi ngokuqhubeka kwesikhathi ngosizo lwenu nokubambisana kwethu sisonkana. Kodwa angikwazi ukuthi ngihlala ngisongezana ngithi ngilinde ibhajethi ngoba ngelinye ilanga siyokwehlelwa isimo esithi uma ngabe unamandla noma une-excess emandleni ugcina ufana nale ngoma yey'ngane zoma eyayikhuluma into ejule ngendlela esimanga esho njalo ithi usebenzisa amathuba okwazi ukungena ey'ndaweni ey'thize ungqongqoze uvuleke iminyango kanti uyikhulisa wena, kodwa wena uhambe wayokhankasa wathi wena uhudula izimpumputhe uyizisa ekhanyeni, kanti labo abadonsa izimpumputhe yibo kanye abayikhuthuzayo. Amazwi lawo ajule ngendlela esimanga aphansi komhlaba wezingane zoma music production ekuyiyona ezalo baba uTshebe kanye noShobeni umfakakhozwayo. Ngiyalinganisa nje ukuthi iqiniso baleka kanjani phela ngomhlaba. Bese ngidlula-ke ingane zakwethu ngikhandavula ngoba ngizokwenza isiqiniseko ngesokuthi angikho mude. Ngibonga kakhulu lapha ku-Club World Cup ukuba khona kwe-Sundowns futhi eNingizimu Afrika kube khona i-Sundowns, kwaphinde futhi kwazi ukuba khona i-Casablanca la sibe ne-interest khona njengama-South Africans. La uLodge enze khona izimangaliso. uLodge have done a marvelous job okukhombisa ngomsobala ukuthi ibaleka kangakanani indaba yokuhlonipha umuntu nethalente lakhe.
ungalipoliticize. Namanje mina ngisakhala ngomntawo ngisakhala ngokhoza yokuthi they become soccer mafias and gurus, but asiboni bedeveloper ukuthi wobani abalandelayo emveni kwabo. Lokho kuyingozi kakhulu, is a threat to the soccer world yokuthi noMotsepe noma ingqongqoza abamukeli bahlukumezekile njengoba ethatha indebe nje kulandelana kanje ebaphuphisa bona bese bebonakala ngamaSoweto Derby kuphela mabelwa bodwa. That is a danger to the society of South Africa and to the soccer industry. And ngicabanga ukuthi how many soccer stars that have been born and that are prohibited, that can't get a chance to play in a professional level as a result of the corruption that is surrounded by PSL and Betterway Premiership and soccer intelligence and scouts as well as agents. Lokhu kodwa nje kukhomba ngokusobala ukuthi ingozi engakanani esibhekene nayo emhlabeni, but ukushayina kuka Lodge ejika abafana beManchester City lapha ejika abafana bamanye amaclub egcine kora nokushayina kweSundowns bese ngabonga igoli njengabafana ngoba abafana kubongwa igoli akubongwa iachievement, kodwa into eyenzile iSundowns is the biggest achievement that we should admire and acknowledge. I give them the huge round of applause. Into engingayisho-ke njengamanje ukuthi isigaba sabo sesibili kanza wethu sokuthi-ke ngiphinde futhi ngikubalule ukuthi sinenkinga serious kwi-IFP. IFP is a Inkatha Freedom Party eyasungulwa umuntu ophinda angene ngo-1975 njengoba u-2025 okusho ukuthi ihlanganisa u-50 years. Inkatha inabaholi abambalwa ababonakala bene-potential yokuba i-future, kodwa ine-challenge enkulu kakhulu esinayo njengamanje kuleli zwe. Inkatha is failing the nation. Inkatha is failing KwaZulu-Natal. Inkatha has become the event organization. I've said it previously and I'm repeating it today. It's an event organization. Mangabuza ukuthi Inkatha based on their service delivery. Kahle Inkatha ukuba amaqembu ayanikeza umnyango into njengoba uyinikeza i-arts and culture futhi nakhona kwi-category uqasha ama-artist ukusho ukuthi kube u-general manager ubani u-director ozobhekana nokuqashwa ama-artist KwaZulu-Natal into nje zama-special project. So into enjengaleyo-ke isho khona ukuthi Inkatha umntwana waphinda angene akayidalelanga abantu bakwaZulu kuphela, kepha wayefocusile kwaZulu. Lapho-ke abantu abakhona njengamanje ekatheni bayibulala udumo. Inkatha imistake ayenzile umntwana waphinda angene ukuthi kulo 50 years angathembi umuntu isikhathi eside kakhulu kungekho umuntu who's well groomed to take over the spear when the hero has fallen. And leyo nto leyo iyodwa ikhombisa ngosobala ukuthi izwe lethu linenkinga engaka nje lokuba reconstructed in terms of economical system. Bazoma Rupert namaHoppenheimer kuphela noMotsepe yindaba ongaqhamuki umbalo omncane utholakala multi-billionaire kuleli zwe. Kwenziwa yini ungenzeki lokho? Kwenziwa yini ungaqhamuki umuntu osemncane okwazi ukwenza izinto zenzeke okukhombisa ukuthi kusasa we may have the bright future of young business people. Abantu esabazi ngesikhathi sobandlululo
abantu abatholakala bephethe umnotho wesikhasobandlululo namhlanje basawuphethe. Even during the democracy, 30 years of democracy, asinawo ngisho yedwa umuntu omnyama, ngisho nembimbi nje, asinawo ngisho yedwa omnyama oright kuthiwa yonke into yakhe ihamba kahle kuyingxenye yokuphumelela kwezwe. Sinabantu abalike kakhulu kuma-natural resources ezwe lethu aphethwe abamhlophe bese bona beba uface njengabo uMatsebe. And we are not fools, and we will never be fools. Asoze sabazithutha. And I admire a young generation because they can do research and they can make decisions and they can be firm about what they are talking about because they went to school. If your enemy call you to be together in university, you must go to that university and learn together with your enemies, and in that university you must outshine your enemies so that one day you can liberate and do away with a political oppression in our country. As a result of the enemy giving umkakazo to our people, and you use that umkakazo to chala the next mbewu born the leaders that will lead tomorrow and the business people. So namanje kuyiqala elikhulu kakhulu lokho. Njengamanje politically umntwana okuphinda angene akezanga kahle ukuthi aphathe yedwa u50 years enkatheni. Emveni kwalokho bese zoshiyela ngidoti, eshiyele nosodasi ngoba yikho into ehlabisa. Okunje. Even you can Google uhlabisa ngayo yonke indlela. Namanje umkhanya kude kanye nohlabisa jikelele Big 5 lapha aphatha khona akanayo footprint, akanawo umlando ukuthi wawenzani. Angimzondi mina ngimzondelana nomuntu ngimbuka lapha kude, but ngoba walifuna ivoti kimi njenge-citizen of South Africa, so wayesayina incwadi ilungelo lokuthi mina ngikwazi ukukhuluma ngaye ngimtshele la bheda khona. He was no longer a father, he was no longer a community nduna whatsoever. He was admitting himself to the whole society and the community of South Africa to be criticized and to be acknowledged, and wakwazi ukuthi ashayelwe ihlobo lapha enze khona kahle. Njengamanje ke uyabheda, uyadakelwa. Njengoba ngangisho nje ukuthi wonke amabhalo yabo agcwele la kwaZulu. Angazi into abayigadile. Kodwa South Africa yonke inenkinga zobukhosi. Abantu bayasoka basekana amapipi bayafa ku-Eastern Cape, basekana amapipi bayafa ku-Limpopo, basekana amapipi bayafa ku-Mpumalanga. Uhlabisa ngabe ibheka zokwenza izinto ngoba zi-cultural zibhekene nobukhosi. Kodwa akazenzi, ayinakile. Indibuhlungu leyo nto. Ngoba uze national copter. Tholakala nje eshayile ehlombe uRamaphosa, eshayile uhlamba uRamaphosa negwegwe lakhe engathi strike shayishibobo ayabona nje into enjalo nje. So into wrong kakhulu into eyenzakalayo. Inkatha ke iyafa, and inkatha is on the dying bed. Iyafa. Ukufaka kwenkatha kubuhlungu ngoba ayimelanga kuphela ipolitiki, imele nesiko lakwaZulu, imele nesiko impilo lomuntu omnyama lokuthi singayikhohlwa la sibuya khona. Ingakho ngoba khona umuntu obotho nama-culture ey'koleni agcina kusekhona ikhathi. Leyo nto leyo ibuhlungu kakhulu and iwuhlume kakhulu emlandweni wabantu abawubonile umbala wenkatha iphethe kwaZulu. Bawubona umbala wenkatha ikhokhoba iya ku-national. Njengamanje inkatha ikwazi uku-expela iphinde ixoshe abaholi abangamabhinca abanjengoMathe, abantu abakwaziyo ukusimela babe umbala wethu. Angikwazi mina ukungamvikela umuntu ofana nami ngqo. We have been undermined, we have been put under the table, and no one have ever recognized us. Ma ngisho umholi uhlangana naye xhule gijima wathi ushiwa isitimela, uhlangana naye xhule gijima ehle kubala. Hey, yangichaza abasizithutha. Hlula ngibona one simple thing ukuthi njengoba siganiwe nje kushuthi sisile, and wese mina ke elami isona mina libunto belutho hayi. Ganiwe ngempela mina ngidlula nami nje bawo.
hawu nini nihlale nidrese lapha epharmacy nginibuka nithenga amakhondom ala lawa ngiyithulele nje emva kwenu hlala nginibuka futhi anithumele ngisho amabhodi kabethu niyela nina ngendlela nina enibhizi ngayo nikhwela istaff yonke indawo la nikhona uyangizwa Duma uyangizwa sihle ezikalala ngishike mina ibaluleke kakhulu ukuthi lezi zinto ezinjengalezi sizazi because you can't stand on the podium and fear stolen office. You can't be a leader who fears death and fears being challenged. Abantu uyothenga abantu, uthenga intatheli, uthenga abafana abancane kokolwami abangenazo ukusizinza, abayizamela into zama-social media, kuthi woza lampani wami fana aqala ukubona imali indawonye ugcina ngeenamba ezelotho nazo irawunda zithi the winner is 46 million. Iqala ukubona inamba zindawonye ebona ukuthi hayi cha kushuthi nakho lathunya khona kanti uwe uhlala wena mgodweni. Yakutshela mina uyangizwa thola sizo uyangizwa mbongolo eyibiza ngumfundisi uyangizwa mbongolo eyibiza ngombishop uyangizwa ngcono uyangizwa ngithi into ebalulekile ukuthi ukufa kwenkatha buhlungu umathe elinye iqhawe engalikhombayo njengoba ngisho ukuthi amahlamba alubukutwayo abuka umholi is a job well done ukwazi ukuya emphakathini kwazi ukwangenelela ngisho isigaba esijulileyo sokuthi kusuke osomabhizinisi ogoli kusuke osomabhizinisi kwi-private structure bezothenga ubhontshisi ejozini odayiswa omama namazambane estradini. Leyo nto leyo iyodwa inkulu. Angisho ukuthi umathe akalawo amaphutha. Umathe mina ngisiza ngalutho injaji. Ngoba ngibiza ngenini ngempela futhi. Yabo. Mina niyangazi mina ngiyaqonda. Njengoba ngikhuluma ngomathe umathe kodwa akekho ngazi ukuthi it can happen that you can be set up by the municipal manager and the HOD and the director or can be misled by the minister and the MEC. Kwenzekile ngelokudala sibuka one of my possible misleader kwathiwa thina shisizwe qanjwa manga when they zoom in they knew exactly what was happening. So into ebalulekile ke ukuthi njengamanje ngithi mina ayikwazi ukuthi inkatha la KwaZulu-Natal mangathi top 5 ngawa ngitulu nombolo 1 kodwa ngineshoyo ukuthi kwi top 5 mayengabanga u2 umathe inkosi emeya uyobo 3 and the rest. Lokho kukhomisa ngosobala ukuthi timing yabo ayizange right during the stone away to a local government when umathe ephila inkatha eusuku nosuku ngawo yonke indlela. Mina bengimvakashana lapha ngoba bengifuna ukwazi yonke into ngokuwe yonke into. Ngibe nesono lapho bangifica mina ehamba ngenyawo ecinga imbuzi yakhe elahlekile ukuthi ulahlekelwe yimfu ehambe icinga ngabafana ngimzuma ngamabomu. Mangifika lapha ngiyamthola uhamba nabafana okophaqa nabo futhi abanembobo futhi into eyibeka nje isangene emeyi siyabathithita manje. Ngayigqokile yonke le eishi abuya igqoke ngithi ibhinqa kusabe leyahamba malathola isitolo esinefake negama ethize siyathenga awubakithi mathi sono ngapha akho moto ecikile ukuthi mina ziphi imoto ayisiqhamuka imoto evene elihlaza ethola amanzi ukuthi mina kuyiyona engafica ngayo ukuthutha amanzi wasemphakathini na kushoniwe amakhelwane ukuthi ayiyo zipho ezini dayisithathiwe phela ngisangisela ukuthi imculo hey yazi bengingazi mina ukuthi bengitshela ukuthi ngineyimoto sonke isikhathi ngitshela ngineyimoto bengingazi mina ukuthi kanti imoto kanti awuphiwa zona
Bengazi ukuthi mina imoto hezami mina ngithi ngizosala nazo cha zathathwa zonke ngathiwa ezesikhundla bengingazi ukuthi imoto ezesikhundla ayinamoto nhlobo emeya ende mangiqala ukubona isiphuphu kwesinje yana semeya kodwa masengalasithembi kodwa ukuthi usemhlabeni wethu honest elomhlaba lo onganakiwe ngiyabonga kakhulu mfokamathe nami ungivakashela mfowethu ngenza isinto esenziwa kumina abanye babafowethu engiphila nabo ngixoshiwe ukhosini namhlanje mongabe ungizwe ngapha ube ukhozi ngapha ileqa nje njengoba exala leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi umholi uyazana umholi akafihle emafusini namhlanje bekunecala likangwenzi oyisela lapha emhlathuze kodwa ngoba yena ushintsha ijazi waya kwenye indawo wasupporta ulokhunjana uhlabisa washintsha umbombo wasonta umbombo umzimba ubheke isithumbu usibheke kwenye indawo umbombo ubheke kwenye indawo ethi uyayivikela ngoba yonke le mesa bayenza lapha emhlathuze ongwenzi namhlanje bathenda amacala abucayi okweba leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi i-corruption ingakanani and he has been officially charged kodwa ngoba inkatha ine-tendency embi yokukhokhela izintatheli ikhokhele abantu ama-influencers ukuthi bayiprotecte ekuboneni kwayo bese ikhetha ama-artist lapha nalapha ifuna ukuba yithi ngeyithi ifuna ukuba umphakathi ngemphakathi iyenza into engazi ngelinye langa ngeke ngikhale umntwana ophinda ngena mayithathe efaka kubhaka efanayo ngoba wayengiyithanda inkohlakalo umntwana ophinda ngena lento eniyenzayo ningayisho nemsamo ningaya nemsamo Ntuli Ngwenzi Hlabisa ningaya yini imsamo kwaphinda ngene nibe phekwe ethuna lakhe nithi mntwana konke sisakwenza kahle ngisacela ukubuza ukuthi ningakwenza yini lokho ngithi inkosi yakwaButhelezi ephethe sengamanje umntwana wakaphinda ngene uzozifa ungabamukela yini bezoguqa phambi kwakho njengenkosi yakwaButhelezi bonke abaholi benkatha nezimeya zenkatha zizoguqa phambi kwakho zisho zithi njengezinalo umntwana nangu umntwana uphumzile eceleni nangu umntwana uzuzifa eceleni inkosi yakwaphinda ngene bethi konke sicela uhambe uyoshisela impepho umntwana wakwaphinda ngene uma ngosuthu ugatsha Buthelezi uthi konke sizakwenza kahle ningakwenza yini lokho yilo mbuzo engibuzayo mina uma lelizo simbele ngeqiniso khatha lo phathi MK Wos Shifam Wos Ziyakhala manje yabona ke nganza kwethu ngingena esigabeni esijule ngendlela esimanga manje njengomlando simchulweni njengomizwe njengontombi zamdabula ngasamqondo ngasamthanda njengemvuma ngivuma levunyuko lesemele ngoba ngisho kwami uyivumile uthatha obulalezizwa ngeke zamngene insulu kona kahle kwasamento kuyakwazi ukuphila njengokusithela phezulu kwelenyoni kubuya kuze emhlabeni okufika phansi kose usabethi yakusibambe isifase enkaba enkolo esangqasha ngithi kini ningezwe Afrika ngiyokhumbula ningeke sale ngokufusa kodwa ngikwazi mina ukuzalwa ngumntwana mkhuliswe ngenhlonipho ejulileyo ukhuliswe usiko impilo nezwe bese nginomqondo obuholi nesigubu sobuholi kusenqaba amanga ayagulisa umuntu ophilayo
amanga ukuphila la khona umuntu ofe khona. Yabona nganza kwethu kwenza isimanga njengamanje. This is a moment of the political game changers. Akekho ngaboni. All young people in South Africa, all together, it's different in noma ngabe nuhlanga luni, noma ngabe uyiphi race, noma ngabe uyiphi tribe. Young people just below our age and much younger in our age. This triangle, my age group, younger one, 80s, 90s and 2000 combined. You are the one who should be standing together on the mountain and prophesizing that what should be happening in this country. Not our forefathers, not our fathers. We are in this mess as a result of our forefathers and our fathers who have chased us away when they speak language yomsamo, igunundu lomsamo, amashisambepo, ethi phuma khuluma abantu abadala kanti akazi kusasa kuzokufa. Ingane masezenza izinto then thiwe ingane ziyabheka. Njengamanje akekho ngaboni ukuthi NC is distracted. NC is the mother of all parties that exist that have a potential. Inkatha iqhamuka ku-NC. MK iqhamuka ku-NC. EFF iqhamuka ku-NC. ICOPE iqhamuka ku-NC. UDM iqhamuka ku-NC. MK yonke lezi zinto ndawonye combined. Leyo nto leyo itshela ngokusobala ukuthi the mother of all parties, which is African National Congress, is confused, only concerns about who is the next president. They can't even wake up during the historic moment of their leadership and in their government positions. The first time experience of GNU, Government of National Unity. Ngabe labo bantu they are humble, bayazama ukuzireconstruct, but they remain distracted and they remain confused and they remain ignorant. You know why? It's because they don't care. They only care about their bank balance. Umuntu okhulumayo ubani ingcingo bayikhetha ukuthi bazophendula ezigabani. Noma unguzana mbona umuntu ophethe isu kodwa bayikhetha. Asikhuluma iqiniso. The latest yabona ngiyakubona ukuthi ukusunguleka kwe-EFF was unnecessary. Kodwa yasunguleka yaphathwa. Usunguleka kwe-UDM nakho kwaku unnecessary. The COPE was worst case scenario. Okukhulu kunakho konke, which is the last flower, Mlahlankosi, is a formation of the MK party. Ukusunguleka kwe-MK is a proven beyond reasonable doubt ukuthi how much disaster is inside the African National Congress. The MK engikhuluma ngayo njengamanje iyona kanye esungulwe umuntu ophathe 30 years
ngaphakathi enhlanganweni ye-ANC kwi-leadership kwi-decisive moments of the ANC. Waphinde waphatha 9 years, 20 years altogether, deputy president and the president of the country. And the age is approaching 84 years. Lokhu kukodwa nje khomba ngosobala ukuthi mawubuka icabinet elithi uMandela nelithi uMbeki yalithi uBaba Zuma, yonke leyo cabinet, how many young people were there? Much educated, much politically than anyone. Kunalokho ingane zayikhombisa ikusasa of Floyd Shivambu, or Julius Malema, or Sindiso Magaqa. They were all expelled. Instead of grooming them and giving them and ushering them to the future. Lokho kusho khona ukuthi simele sisodwa eNingizimu Afrika. Kanza kwethu sisodwa. And sisempini lapha sibambe iqini. And obaba bethu banayo achievement eyodwa bayenzile ukuthi basikhiphe emaketangweni obandlululo. Thina abazalayo sofika sithini thina. Ilegesi yethi thina sapho zitshwana sadla ifebe safa. Ngifuna uyibuza leyo nto. Nawe wena uthola amathenda wazi kahle izweni lakho deep down uzohamba uyohlaba inkomo koyihlo omkhulu bonke. Ubonga ukuthi uhambile wayekwenza icorruption yaphumelela. Kodwa uthi ushisa impepho emsamo. Ifona udo inja ewumphathi, ewuminister, ewudirector, ewu-HOD, ifona udo ayimi. Ilokhu ithe thumela phela. Sihlangana nini? Hi boss. Yini le nto? It's a disaster. Ngithi ke mina ngani zakwethu, we are on our own. Noma safa. But this message will remain. And some group of people will be repatriated and will learn from what we have said in the front of our society of South Africa. Then they will take the spear and move forward. Source, amanga, amina, amanga emungu phezu komhlaba, uNkulunkulu wawakha awusekela ngeqiniso. Namanje ke ngithi mina lento eyenzekile ubaba uNxamalala wathi umongameli wase-Angola is one of the most political giant Africa ever produced. Lokhu kukodwa kuprova ukuthi ngeke abe khona umuntu in their generation and in their age group who will beat uBaba uZuma with his humbleness, with his vision, and with his charisma. Kumbula ngomunye unyaka ngo-2009 kuzoba ne-World Cup kufika o-president nomongameli be-FIFA bezohlola isimo. Wasuka lapho basefike e-Western Cape, uHelen Zille ebhizi elwa naye ezothi nayi i-Green Point isireti. Wathi ke semintroducer wathi ke namanje siye, this is the premier of Western Cape. They call her name is Helen Zille, but we call her Vuvuzile because of the celebration we are going to have in 29 World Cup. Wahleka wafa uHelen Zille, wachameka wabhuda, waze washo wathi it's very difficult to hate Zuma. So leyo nto leyo iyodwa ikhomba ngokusobala ukuthi kubaluleka kangakanani ukuthi ubaba wethu simhloniphe ngeKenya yakhe. Kodwa la uFloyd Shivambu njengoba naye welcome
wambiza nge-political science keje kakhulu kwakufanele ayibuke ayihlole isenza kude lento nje ukuthi uFloyd during the ANC and during ilokhujana EFF and campaigning simultaneously bebanga amavoti ukuthi baphathe izwe emveni kwalokho within 2 months uFloyd Shivambu useku-MK that show how much he has become weak in terms of political science and political intelligence. Leyo nto iyodwa nje unqamalala usilahlekelwe isikole lapho. Okwenzeke ngaphakathi kuningi okuvele kungalungile ke-MK. Ngoba ufazi balokho nje. Ngikhona nje mina ubaba uNcane uZuma ngiyamthanda futhi ngiyoze ngife. Ngithi mina ngimhlonipha njengobaba wethu omdala kwaZulu. Umuntu omdala akasabe kwaphutha akasabe kwasiqa. Ngoba so responsibility yabantu abayi-future. Abantu abayi-future ibantu laba abathupa besukume fanele ungithathele ukuthi fanele ungimukeze ukuthi fanele ungithathele lapha emva komphethe fanele wami ihambile kuye fanele wami ziphelele awunakho ke mfana wami uzokhulu ube indoda. Umsebenzi womuntu omdala yila yonto to monitor and to usher the young ones to a leadership, family wise as well as political wise as well as economical wise. Yingakho amaSulumane ethi mayishayithile ingane yayila lokho kwenzeke kuFloyd nobaba uZuma uweqala amaqhude lapha amaqhude ayeqala oClever bobabili bahlangene ndawonye mabehlangana ndawonye labo Clever bobabili inkinga uyedwa oyinkinga enkulu kakhulu nge-age yakhe yilo mncane Floyd Shivambu. UZuma ihistory yakhe nezibongo zakhe njengamanje ngithi mina sibhekene nenkinga enkulu kakhulu. MK ibalulekile. It doesn't matter how many political organizations have been formed, but MK iphumelele kakhulu ngezathu esisodwa. Amanyala enziwe i-ANC in our country and our province through Oduma noSihle iprove ngokusobala ukuthi abantu bakhululwa kangakanani kulento ethu ibizwa ukuthi alternative. Thina abantu bakwaZulu ke into nje nomganga naphakathi siyikhonzile siyayithanda and we are united. Kodwa futhi siyakwazi ukunigeza nelingqwele ikhanda. Njengamanje ngenza kwethu pattern wami ngithi Floyd Shivambu ngicela ungabi angry. Ungayithuki ingane kaZuma. Noma ngabe uyazi wawukhona zidla ama drugs. Sidingo salokho asikho. Noma ngabe uyazi ukuthi mhlawumbe ushaya inyawo sidingo salokho asikho. That is not a political science. That is anger. Don't apply anger. Apply principle. Because mawumphambi kwabantu you don't apply anger. Mina ziningabe izinto engayivezela umphakathi namanje ezingicasulayo la ebolini bami njengebhinqa. Kodwa I don't present them in public. Bamukela abantu ngoba incane iqhatha abantu make baqala bakholelwa kuwena njengomholi uyabahlonipha labo bantu. Nami ngiyawuhlonipha umhlaba wamabhinqa. Mina la emabhinqeni ngikhanda ama-millionaires but mina amesontenye. Amezilo izilo lento lenganalutho. Iyo zero cent yes. Into enjalo nje. Kodwa mina nginama-millionaires. Ukajeni yi-millionaire. And uyazi na ukuthi i-product yami uMthandeni yi-millionaire. uKhuzani is a millionaire. Bakhile imizi yoyisemkhulu and the rest. Ngiyengibaqede. But they are my product. Yabo. Yingakho mina mangishaye impempe besabela ngoba ngiyabahlonipha futhi angashophe ngalutho. Yabona. Ngibahlonipha ukubona lesiqu sabo nemindeni yabo nama-careers abo ngoba start by respecting the talent. Njengoba siqala ngesithi hey limit fana ngithi you are brilliant. Hey ngitholisi ayifana ngeke ingoma yakhe eqhamanqamnqeshe man yabona. So into enjengalezo
ukuhlonipha ithanda uqala kanjalo kusasa lezi ngane zoba into enkulu yabona. It's my responsibility as a president of the Bengal Nation to respect those people. Nawe ngeprofession bami uma ngabe uzimisele ngokuthi ngelinye ilanga ube into ethize ungalokothi uthuka ingane kaZuma, uthuka abaholi beMK, uthuke uZuma uqobo. Lokho is a no-no because of KwaZulu khona kakhulu enhlonipheni, and it's not only Zulu, it's because it's only left in a certain tribe the phenomenal respect and honor of an elder, but it is indeed African. Ngiyakutshela mina iqiniso. Sengiphethe ngani zakwethu. Ziyakhala manje. Awasingaphinda konakala madoda. Manje wangaza kwethu kusikhulu kakhulu. Njengopresident of the Bengal Nation ngizomlando wamkhulu uNtombi Samsabana zamqoba kuba simthanda. Ngithi mina nganza kwethu ngifuna ukubonga kakhulu i-weekend esiphuma kuyona. Ngibonge imisebenzi emihle ngikwazi ukunga-address ngibonge ngiphinde ngibhekisise izinto ezinhle nezimbi ezenzakalile ngiphinde ngikhulise isizwe saphuma namageba senkayishana kamenzi yaphuza umlaza angameva sodlambedlu oluthi ludlihlango semadolweni zole betomanyambe ukhalipha nodumehlezi kamenzi utabula kofasi bakanomkapi belitebula behlezi emlovini bedla kakubusa kakubankosi kanye kanezami nethezeka njengamanje kanza kwethu umcineka and the rest bakwazile ukuthi bahlanganise babe yithimba baphinde baqoka amagoso nabanye abaculi ukuthi babe ama-ambassadors engoma kaZwelonke. Ingoma kaZwelonke isiyenzekile kakhulu iminyaka elandelana iba nama-challenges lapha nalapha, kodwa kubalulekile ukuthi izinto uma zenzeke ngeqiniso elipheleleyo, ikakhulukazi uma umuntu futhi okwesibili khona nje la umuntu khona kubonakala ukuthi le nto uyayazi awuyishendezi. That is very important. Yabona nje uma wasikhuluma ngogadla bafowethu, ngisakhuluma nje ngengoma kaZwelonke, masikhuluma ngogadla, yabona ugadla hayi akazenzisi akanjani. Mina ugadla ngimazi ngokuqala ngangimazi mina egidi ingoma. Uyazi na usafika kangaka kwela kithi ekhaya waze wafika kumaskandi emdala ugadla ngenxa yokuthanda lokudlaleni uthokozani la ufika ucula umaskandi yena laphana ubhizi uyigose emakhaya okumbone mama engomeni yakhe leletha amagoso. Yabona le ngoma ethi goso lami awelo koyimpu kadlala ulale kahle uwo wamfundisa uShameni. Leyo nto le isenhlizweni yakhe ngokujulile yokuthi lento yesintu isemzweni yakhe kangakanani. Mawubuka uBhele Makhadi, ubuka uJomosono, ubuka ama-product akhe kwi-soccer field, ubuka uKaizer Motaung kwi-soccer field, lokho kukhomba ngokusobala ukuthi umdlalo odlalile wakhoja akafani nomdlali olifundile eklasini ibhola. Manje iyodwa point engala ngayo kakhulu mina ingeke lawo abantu abangenalisinga hawu wemgcineka kanukitazeka nini wena uhlulele uma sengifikele wengoma kaZwelonke ngithi mina ngicela iqhudi wale siyaphazamisa angithi awazi ukuthi uphazamiswa nini wani uyaphazamisa uyabheda mgcineka uyabheda nje
manje sogcina sithina sikusola samabhizinisi sasponsor sa-overseas esifuna uzosiphatha la kanti siyiphathele thina yabo emabhinqweni ingoma kazwelonke ihambe kahle kakhulu futhi kunensiza futhi umkhaya wami umavava esangene njalo nje kwezinye izinto kodwa ngisakhuluma ngabantu abanemizwa eqondileyo uyafana noGadla umavava sizosencane leya yabo sizosencane leya kodwa mayevumisa uyamuzwa ukuthi lento isikujuleni kwenhliziyo yakhe uyibona ukuthi nanso-ke ingoma ifuna abantu abanjalo abanalo ukusika umuntu ongajuli kuswa yilutho nje juliswa stiff kuphela mcineka fihlile uyaphuza ayi juliswa umgidi okay amabele nemali tala egijini into ebalekile ngane zakwethu la ethi kimi kwingoma kazwelonke kufikile kuhle kwafika okubi ngifutshela mina iqiniso konke amagosa belapha ngifoneliwe ngafika futhi nami ngabona ngifoneliwe kwafika lapha kwathiwa ngibonga futhi lokufika koBhadlane lapha ephezulu uphezulu futhi naye lento le isemzweni yakhe afuna ngqaba ngayi cha ngeke uyisinto leyabhuti yirasta kuphela deligeja wethu ngoba la sasikhala ngalo kumgqubeni uthi umgqubeni ubenze bonke umsiza wamosha nje kuyeke indwele lezi ezimiyeko wayitshala lento koshise ubeyikizela nje ileyo nto kuphela nje kodwa okunye cha wawazakala nawo naye mfowethu lo uphezulu isemzweni yakhe leyanto noSijaba isemzweni yakhe isinto sethu basisabalalisa la ingoma kazwelonke qonda ngani zakwethu kuhambe kahle okuningi kodwa kwasekugeja la kugeje khona kwagejisisa la kugejisise khona kugejisise esigabeni sokuthi kunesigaba lesi bazokwazi omavava oGadla namagoso noThula Mfazi nabanye amagosi zabe kade khona laphana lapha nomthakashana amagosi abekhona futhi umthakashana uyisika ngoba yena iphoyinti elikhoza kakhulu ubona ukuthi lelanele lokuthi nomlenzelo umfishane alanele ukuthi akaliboni kuyiphoyinti elanele ukhanda amanye amaphoyinti kunethiwe ipoint engomeni mapholo kuyalazi ipoint ke into yokuthi ngempela ugabisela ijaji ngokuqoqe bakho ukugabisela ijaji ushaya ipoint abantu abasethi hayi kusokuyihlwele mfowethu unyaka odlule ayi point le ambulance le point le nurse isiguli sehla ngamadrip sizohlaba tshena namanye amaphoyinti khona amanye abaphuma ezikhwameni kulonyaka amaphoyinti amahle lawo ebhokisini lokufa umuntu ophethe leya funeral parlor okhiphele la bhokisi ungamanyala futhi angathi ukufa ukujwayela kabi ukwazi ukusayinela ukuphuma kwebhokisi leyo funeral parlor fana sifuna sesithole ijeze ngoba leyo nto leyo ukusho ukuthi yena useconfirmile ukuthi abantu ufa kwabantu kuyibhizinisi kuyena akasenamizwa kusho ukuthi umuntu onamo ngcineka kuyo zonke ingcobe sengiyibekile mfowethu nika challenge eyodwa ukuthi kuyingoma kazwelonke ayikho into eduma njengaleya ubona ingane encane iphuma ebhokisini kwi-casket izokhetha ingoma akulona ipoint leyo uma kuhlangene abantu kwaZulu begida ndawonye umthandazo lowo ilona sonto lethu leliyisonto ayikho into edlula le yathina ekukhulu sikhulumela nobaba bamkhulu bethu nento esikhulumela nempepho yethu nento yakha izolo nesakusasa angeke zivume ukuthi kube khona isimo esinjengalesiya
leyanto ayihlekisi, leyanto ayimangazi, leyanto iyadumaza ibanga amahloni. Ngoba into enjengaleya yakenzeka ngelockdown. Uzokhumbula umfezi ezecula ukuthi yavuka indoda yadla amasaladi. That was 2022. Kuvuka umuntu ekuthiwa uvukile ebasha laba behamba nayo kuthiwa lalabe ukuquza ilokhujana, ukuquza ilini lento le ibhokisi, thola ukuthi lo muntu wathi uyaphila. Mayephila lo muntu ukhomba ngokusobala ukuthi umuntu lo obevele la isho ephile ebhokisini. Uthe mayivuka evuswa upastor waseZimbabwe, wavuka lo muntu wadla amasaladi, umfezi wenza ingoma. Mayivuka edla amasaladi lo muntu leyo nto leyo into yenzekile ngoba lo muntu wayeseyiphahlile. Angithi mfowethu noma ukuthanda ukuphila uyazi ukwasho, kodwa uma wathatha intambo uyifake la uyilengise phezulu singekho thina ukhahlele ibhakede uzofa ngithi. Okukhombisa ukuthi ke noma ungakwenza lokho kodwa uma ungayiphahlela wena uthi mina sengibongile ngokuphila, sengisesilinganisweni sokufa, uzokufa ngithi. Ngoba wena uNkulunkulu odalayo ngokwempilo yakho ngaphezulu ukuba uNkulunkulu enganeni zakho. Ngakho ngithi mina lesasici senzekile. Lo muntu la uphila ngo2 weeks wafa lokwangempela ke manje engaseyona uMecto. Ngithi ke njengamanje amagosa belapha njengomongameli wamabhinqa okhonjwe ingonyama kubo bonke ubuhle benzekile lapha, kodwa lesi sici ngiyacela silungiswe ngoba sinani kusasa eqhakazile. Futhi masingayikhuthaza leyanto einganeni zethu sibulala izwe. Ukufa kuyesatshwa, ukufa kuyahlonishwa. Ngisho umfazi ezilile wayegega umhlambi wey'nkomo ehambe ekliniki ngoba usuke ephoqelekile, egega umhlambi wey'nkomo angayidabuli umhlambi wey'nkomo ngoba imbele yazo yokhalikazi iyomangala ngoba imfuyo ingabadala. Uma thina sihlangene ngomthandazo wengoma sithandaza, kukhona amatshitshi, kukhona insizwa engazizembathela umuntu eyidela impilo zazo sihlabe zimbelule, kukhona abaholi. Uma singavumela into yokuthi kungakhona ingane ekuthiwa noma iqembu elizoshaya ipoint ngokuletha umuntu ngebhokisi, kuyobe sesibonisiwe sakwaZulu. Ngiyocela ukuthi amagosa gadla nawo wonke amagosa abekhona athenga imbuzi emhlophe, athenga imbuzi emhlophe, ngabe lokhipha liyangane ebhokisini, imbuzi yokuqala leyo. Eyesibili iphinde futhi niyoxolisa, ninikeze abazali bayo, ixolise kubazali bayo ukuthi bazali besingakuhlosile kodwa kwenzeka iphutha, ingane beyidlala ukuze niphilise lo mntwana. Leyo nto leyo isici esingaphekwazi zonke isici esingangayibona mina. Ngaphandle-ke bakwethu manje zonke iy'ngane aziyithwala ngamapolisi, akusoze kwenzeka lokho. Uma ngisaphila mina ngakhonjwa isilo, ngikhombele khona ukuthi ngilungise lesi silo, bese ngiphinde ukugcina ngengoma kazwelonke esigabeni salento yale sokuthi kunamagoso angifonelayo athi awu-39 angadlalanga inhlobo. 39 amagoso angazange adlala inhlobo. Ngiphatheke kabi lapho. Uma ngilandela ukuthi izathu yini, ngithola isimangaliso. Kuthiwa lapha, kuthiwa bese kuqoqwa izinto. Kuthiwa uyavalwa ngo-12, bathi baya-extenda, kuthiwa kuyavalwa ngo-1. Yini? Kuthiwa ekuseni kugijima ubhayisikili. Khulula ngobhayisikili aqala ukugijima ngo-10. Kodwa abelungu umgwaqo uyavalwa. Hayi ngamza kwethu hayi. Hayi abantu abamnyama ngiyanibonga. Nisanganiswa amathenda, nisanganiswa ukuthi niyagadwa, nisanganiswa ukuthi nemali eningi ebhenki engayenzi lutho, sanganiswa ukuthi ungawolala kuyihhotela elithandayo, kodwa isizwe siyagula nikhona bafowethu. Ummiso nomatshana buka. Hayi ngandela nganza kwethu.
akukwazi ukuthi kungaba khona issue engaka yokuthi kunamagosi adumele awu-39 angadlalanga kwingoma kwazwelonke ngesizathu esisodwa sokuthi kuthiwe abelungu bazogijima ngamabhayisikili beshoka ngamabhayisikili ekuseni amanyala leyo nto leyo ngeke ngize ngiyivumele nhlobo kuvala umgoqo etheku ngabantu abangonelutho kodwa awuvaliwe amaphara agcina ukuvalwa ngecorona ama-VIP lezazinto agcina ukuvalwa lithi abantu basixhaphaza imsulu yezinja basixhaphaza akukwazi ukuthi ngempela singaba nenkinga njena lamagosi awutetene labantu abadumele kangaka yazi mina ngiyayazi ingoma ngiyigidile ngahamba imidlalo awunendaba nesiteki into ebalulekile ukubuka umhlaba ukuthi seniyenze yonke into buka awukwazi ukuprethuza inyanga yonke shawa obhuti nemvimbo ngapha sibuye esikoleni sibhala amaphepha singawaqedi kanza kwethu ngeke kanza kwethu bese emveni kwalokho uthola ngebhasi uyothola u-KFC emveni kwaloyo kuyahlala uyalini awudlali ngeke bafowethu ngeke yabona ngeke ngempela buka umiso nomatshana buka engivumeka leyo nto leyo akufuni impela ngicela ngwenyanya impela uyazi uyakunyanya ngizafika lapha ngamtshela athi umcibo ngizelanga ngiyazi awungifuni nami angifuni kodwa wenza into yami imina ukhonjwe isilo kwengamela amabhinqa uma ngilalele ngiyazi ukuthi kufana nomuntu okushaya ishibobo wahleka wangibuka imbongolo kodwa mfowethu uzokwaseka ngalonke lento ilungise lento uma singoba ngempela umfana usenoyisa kaphuseke manje angeke abafana yabona umfana usenoyisa kaphuseke ngempela ke manje yitho baba yitho abashisa impepho yakushayina mina hawu later yazi nganza kwethu kunesigaba esibalulekile le ngizoyibika endlenkulu ukuze sizosilawuleke kodwa kusasho mina nje angikhulumi ngempela mina othula sizo lezi beninazo lapha ngoba kufanele beziyibonile le nto leyana bona ifocus yabo yirevenue ukuthi bahola malini behlisa malini ngomlenze benzani yabona le GNU le wangiceba ngiyaceba i-corruption isemthethweni kulento dodwa yini kodwa niboni wangiceba ngiyaceba bantshontsha live manje njengoba nathi sidesha live nje washayiva deshe live amapholo phuza bukhoma ubani umuntu ongayeke isikole sekubhalwa hayi kodwa ngeke isikole sekubhalwa Jaiva zemnika mfowethu sengiphetha ngawo mfowethu lapha ngiyabonga kakhulu umsebenzi omuhle owenziwe uJaiva zemnike wawenza waba impumelelo ngaphinde ngcono kakhulu ukuthi uthe mayabe amagoso embiza indaba yetafula sasingahloseli utho lapha kwakuyobekwa ubaba uTshebe emveni kokuba uTshebe ngesingadluli ubaba umfowethu uJaiva ngenhloso yokuthi kokusendleleni ihlanze ngiyalazi nehaba inkukhu ezakhishwa lapha udrinki ungathi kuyembeswa ukudla kwakho ngathi umbondo udla ubhekiwe ngathi umbondo
hey fuhle the kusuka lapho qhubeka impilo kamnandi wa-enjoya kwahleka wahleka ngisho bonke abantu ngisho okhima kwamnandi yabo tema hey yasaba lapha hey ayikhona uthe mayisuka lapho athi ligcina ngempala gcina ngempala oh gcina ngempala ayithente inkunzi ayithenta uye wayithente inkunzi wayithenta ho gcina ngempala nganza kwethu sibonga kakhulu umphakathi wakwaNgqulu, umphakathi wasemsamo, umphakathi wasongani, umphakathi wasemabhoqweni, umphakathi walapha esilutshana, umphakathi wasenkandla, umphakathi walapha phansi ngempela ehlanzeni lapha madoda emsamo lapha emshukansizwa baphelela bonke bahlangana ndawonye kwaba into enhle kakhulu esimangaliso uqopheka umlando kakhulu thema qopheka umlando kakhulu lapha uJayivazi amnike isinoko sethu okukhumbulayo ukuthi lapha wasebenza kakhulu nebhobo lakadikadika umuntu ekhathele ebuye ekhuleni uThemba Lembona endala ubhodlo semangulweni nama uqubhula amanzi angcolile la udobhula ngoze ingubo zakeni mhlawumbe yakena afaqala ingoba abanye eminyama egqize ngelimhlophe enhliziyweni ufakazi uwe wawukhona ikhipha amagoda namafusini lokho kukhomba kusobala ukuthi inhlata ibhobo lakadikadika kwangeyona yesithwalo akafanga nayo kodwa uThema yahamba yamila njengekhaba likamoba ngoba mina ngiqala ukubona mina into ikhaba lakho lihlala lihlaza udu ngisho ebusika umoba kuphela ibhobo lakadikadika linjalo into ebalekile kakhulu njengamanje amachwane ebhova aqhamisela abantu asebenze nabo kwaphinde kuzoba ngisho ukukhalweni lakhe nasenqaweni yakhe lokho kukhomba ngosobala ukuthi ngempela ke uJayivazi emnike ungomunye wabantu abazuza lukhulu kwibhobo lakadikadika sithi bafowethu uma amagoso embiza engichallenge nami ethi angibuyise itafula ngavuma sase silambisana akekho umuntu thina besilwa naye siyabezwa abantu bekhonkotha nje yabo bekhonkotela nje yabona uma ngekho siyakhonkola uma ngekho siyasineka uma ngekho siyakhonkola uma ngekho uma ngekho uma ngekho uma ngekho uma ngekho wehe mina ngiyazi le nto uma ngekho siyakhonkola uma ngekho siyasineka yini lento le izinja so manje into ebaluleke kakhulu la uyibona ngokungaveli indawo awumadoda mina umphakathi wazo nje umphakathi wazo bese isineke hawu ziyabonakala isineke nje isiqhubulele banyela umnikazi wemphongolo ngeke singilokothe into ebaluleke kakhulu la yokuthi ke ngicela ukuthi ngamza kwethu ngiphinde ngibonge namaciko yabona amapholo babengazi mina ukuthi insizwa lapha umenzi ukwazi ukugida ngalo lahlobo 11 hlabo 11 okuqina lapha hlabo 11 okugcina umenzi ngibonga kakhulu umfowethu lapha ingane yami engiyizalayo uLimit ukuthi ikwazi ukuhlonipha iindustry noGcizile noSaliwa ukuthi bekwazi ukuhlonipha iindustry onjoko abafowethu lapha umkhaya uFalama bekwazi ukuhlonipha iindustry ngoba leya isinqumo abasithathile bafowethu usathanda noNkulunkulu bakhelene yabo nolimo olukhulunywayo lulodwa kuhlukana amabhodi kuphekweni yabo into enjalo into ebalulekile-ke ukuthi ngenza kwethu kubaluleke kakhulu ukuthi uma siqanda ubumbano utholakala uwodwa
angiyiphathi ke ingazobazo bafethu indaba kaJaiva sishiye ekukhala umndeni wonke lapha umfowethu lapha uJaiva Zimnike uye wangihlebela washo wathi mfowethu akazi angabonga thini kubafowethu abafana noGempo kaNgcobo abafowethu abafana no Siphelele Mfoka Makhowe abafowethu abafana nenkosi eyinsizwa yakwaMathaba baningi obaba Mfoka Mancinza upresident weBusiness Forum insizwa eyilule isandla ngayo yonke indlela uqembu kaMkhize bayifikela eMathupha abafowethu ogatsheni abanye bekhona kwingoma kwazolonke bathi Macingwane oSinothi la lezi group lezi eSinothi zathi cha ngeke impela lapha singayithinti lensizwe soyithinta okuyinto enhle leyo obonhlanhla umfoka Gwala bakwazile ukuthi nabo bememeze belokhu befona ukuthi seniyuphi into enkulu leyo ukuthi abafowethu belulisana ngendlela abenze ngayo ukuthi into yentandane ewuJaiva umfoka Messi ibe impumelelo ngithi abakhule abafowethu bebambane bazi ukuthi sisebenzana amabhinqa masigiya nje ngeke into engasuki ngeke kungenyeli usenkundleni ma ingqwele kubone mabe uthunde ngihlele insizwa mapholoba bese uthuthe yayo iyadlambuza yale bese lezi ehleli nazo ezazi ukuthi istrike bese ziyayithuka ithi sathatha induku useyahuda lo senkundleni